On TikTok came after Mtita oduma ngitresa nje nake ngizesikole njengoba ngatresa uNicki Minaj cabanga hayi bokuthesela nzulu awushone zathi Cosa là? kuyoze kusasa on TikTok came after Mtita oduma hlanhla le account ngidayisile umehluko ke mfethu ngidayisile le account yami kwaze phela mina ngidayisa kumele ngibe phambili yini ucashwana waphelisephi ucashwana yini ucashana xolisayo ngifuna intombi yami phezu la phethe ophosha awazi babona bangaphezulu bayaphuma hayi angibafundi lapho angibafundi lapho on TikTok came after Mtita oduma obuyathithisa ngiyadla ngidayisele le account leyana ubhala came after Mtita oduma 325 igceleni medulo Awula nanga ubani nanga mo awuzikhipha phela bab guys oh live TikTok why does it work cause manje okay master yakugela what's the problem I seen guys up fara ngapha asambelike basha okay master wena followers on YouTube isana ibamba YouTube yeah oh like ufuna nje
Ave ngizofika nakhona ekuseni ngebreak ezwana I love that. Oh, Siandola's number. Oh, Siandola's number. Oh, Siandola's number. Oh, Siandola's number. Okay, adjective. Okay, adjective. Temperature adjective. Temperature adjective. Temperature adjective. Temperature adjective. Oh, that's very good. Okay, that's spooky.
sokuyibuka